Uphenyo lwenziwa Ikhomishana yamalungelo abantu luthole ukuthi kuncane kakhulu sekuguqukile empilweni zakhamuzi zase-Alexandra. Namanje indle isageleza emgwaqeni kuleli lokishi. Kusanemjondolo yakhiwe eduze komfula iJuskei. Isimo sempilo esingesihle abantu abahlala kule ndawo abaphila ngaphansi kwaso yisona esaholela ekutheni kuqubuke umbhikisho wavala thaqa eAlexandra kwaba nomphumela wophenyo ngokunyathelwa kwamalungelo abantu kuleli lokishi. We had expected the leadership of the City of Johannesburg to be part of this joint inspection. We have officials from the city, but we had expected decision makers and accounting officers from the city to be part of this inspection so that we are able to expedite the resolution of these challenges. Umkhandludolobha iGoli uthi amaphesenti angama-90 abantu abasuswa eAlexandra baya kwezinye izindawo sebephinde babuyela khona. Uhlelo lokukhishwa kwamatayitela ezindlu lwamiswa ngenxa yokukhwabanisa. Kodwa-ke Umkhandludolobha uthi uzoqhubeka nalezi zinhlelo uma ngabe imizi ethile isinikezwe abanikazi bayo abafanele. In terms of informal settlements, we know that there are certain areas where the people are living in informal areas. We've prioritized some of the informal settlements. We're working together with National Department of Human Settlements. They've got categories in terms of category A, where you can develop that settlement, B, where you can develop some and relocate some families because of your decongesting. Ngokusho komkhandludolobha zizinkulungwane ezinhlanu zakhamuzi zase-Alexandra okumele ithuthelwe kwezinye izindawo.